Ngiyakubingelela mntana sekhaya. Sizokhuluma namhlanje ngevideo yasecebo lethu ekuyiyona etrendayo ekuyiyona ekushiya abantu nemibono eminingi eyahlukahlukene. Ngiyakubingelela ke uyena Mathinta Gcose into mzomqamela amehla akhe abanye abaqamela mathi wazi. Ngena kathi ngawo usuku lakho lokuqala la ngicela wenze kulungile press subscribe button share uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka le video ehamba phambili isecurate kuwena kuqala. Ngani zakwethu kune video la esabalaleli inkundla zokuxhumana efakwa uzophaleti ongwase Nkandla mangaqambe manga uthi ngasenkandla untombazana ukhala ngecebo lethu ukuthi ke labalethela Streetwise 2 esu50 emncwabeni waselokishini noma ke kuyongcwatshwa emakhaya. Angazi ukuthi isenkandla noma iseshowe kodwa untombazane uveza ukuthi balethe Streetwise 2 esu50 kulethelwa abantu abazongcwaba umuntu ngaleso sikhathi. Ubeke esekuveza emva kokuthi abantu sebefuna ama proof ukuthi kwakwenzakaleni kahle kahle. Wabe sechaza ukuthi no guys angeve ngoba mhlambe ukuthi thina khona la isinephutha khona. Kodwa basecebo lethu basenze kanje. Wasekuveza nokuthi cha icebo lethu futhi kuyacaca ukuthi ngempela ingcwabela ama celebrate noma lemncwabe yenzayo ibamihle for ama celebrate abayenzeli abanye abantu besefaka imibono ehlukahlukene njengoba omunye siseveze nokuthi even itende lakhona lisuke lingcolile lingawashiwe ubese esho kodwa ukuthi unesiqiniseko sokuthi akuyona inhloso yomqali wecebo lethu noma yomphathi wecebo lethu le eyenzakalayo. Umuntu okuyena ocekela phansi icebo lethu bona abasebenzi abathenjwe umphathi noma umqashi wecebo lethu ukuthi bangalwenza ushintsho ecompany icebo lethu. Benzela phansi icebo lethu indlela abangana ngayo noma indlela abangayi submit ngayo iservice efanele ngaleso sikhathi ayibanelisi noma ke icebo lethu libuye ngazi ukuthi liyabafela. Ngani zakwethu ngaphandle komosha isikhathi sakhe asixhume nje sithi qaphu kule video sizwe nembono yabantu ukuhlukahlukana kwayo. Ngizofisa ukuthi ke emva kwale video ebese kuba wena ophawula ukuthi ngempela wena sikhona yini isigameko esimayelana nalesi noma esifana nalesi sasecebo lethu esenziwe lo sisi noma esenzekele esehlele lo sisi owake wasibona noma osaziyo mayelana necebo lethu ke sithi ukushare imibono mhlambe bese siyathola ulwazi ukuthi ngempela yipi indlela emele sihambe ngoba nje wasila sizingane zandawonye futhi kumele senze sure ukuthi sihambisana endleleni eqondile. Bamba naye ama video ebese ngizophola kwakhe igcina nonze sure ukuthi uyasubscribe uyashare uyakhomenta mangabe kuphela video nonze sure ukuthi uyalike khona ke ama notification ezoza ngetray mntana sekhaya. At this time, no communication whatsoever. Marolzi instead of catering, no communication yenziwayo ithina sibafonelayo but decide ukufika nama Streetwise 2 nanka only 50 for umngcwabo waselokishini. Ukuthi kuzodabani kuyeke bani asazi. No, abantu bayabuya emathuneni abadlile 3 o'clock kade kumele bafike ngo11. Ukudla incane lento. Cebo lethu. khona kuzobe Emva kwale video ngifuna ukucacisela umlaleli wami ukuthi kulandela umfowethu obethina kahle unesiqiniseko sokuthi ngale kunenkulumo efihliwe noma kunokunye okungachaziwe kahle. So yena ufuna ukwazi ukuthi ngempela umusuka yini. Emva kwaleyo video ngizobe sengilandelisa ngosisi okuyena mgilwa noma ogiliwe obekade joyine kwecebo lethu. Emva kwalokho bese ngilandela ngembono yabantu beshare information about icebo lethu. Hlala nami mdlali wami mina ngikubambele video nansi. Cha bafowethu, yabo I've said this before and namanje futhi ngisazokusho. I've said this during the COVID times abantu beposta ama video beshawa amaphoyisa. Ngathi it would be nice if you can show us i-video from the beginning kusaqala ningasifezeli i-video senifike ekugcineni sekuthathwe isinqumo, cause ngiyabelieve ukuthi there are two sides of a story. This decision yokuthi service provider aze egcina resulta ekutheni alethe lokhu akulethayo, I do strongly believe ukuthi between the client bekukhona i-communication ebikhona, cause into engiyisholo lokhu umuntu ozobuka le video akalazi the other side of a service provider, cause njengamanje into oyivezayo la uveza ububi ba service provider, and yet you're not showing the conversation from the start between the client and the service provider. Uyabona
ngiyabezwa abaningi baya complaina bayagxeka bathi vele ibhizinisi lomuntu omnyama abathanda ukuwasupporta ngoba ahleze lethana down. Guys, this is one of the best businesses empower abantu abamnyama. This is one of the best businesses supporter abantu abamnyama ebuyisela back emphakathini. Maungathi uyobheka iprofile yasecebo lethu ukuthi usiza kanjani umphakathi, ibuyisela futhi kahle kanjani emphakathini, isiza nezingane ezingakanani. This is one of the business empowerisha abantu abamnyama. Senithi ke ngephutha elenzekile. Ali right wonke lo right owenziwa ecebo lethu, and yet le video enisho kangaka does not show two sides of the story. I don't think ukuthi leyo nto right. Today kuno small business ohlela ohlekayo osupporta lento ogxekayo, kodwa kusasa kungawe. Uyabona ukusebenza ngabantu awazi kusasa kuzokwenzakalani. Thiwa isondo lilala liguquguquka, awazi ukuthi kusasa likuphetheleni. Awukwazi ukuwriter off umuntu ongazi ukuthi kuthe sekufikiwe kulesinqumo kwavunyelwana ngani. Cause what if makuthiwa lithe icebo lethu siyaxolisa ngalento eyenzekile, sizonikhokhela back yonke imali yenu, sizokwenza sure ukuthi futhi siyaxolisa ngesenzo esenzekile, kodwa here seniconcludeile and here anikakalizwe iside lab. Guys, please asifundeni when we post something again, because namaphoyisa abhekelene nalenkinga athe vikela umphakathi protector wona, kube kuwumphakathi futhi othatha ama video awo half agxekayo agxeke ngisho namaphoyisa. Ake sifundeni ukuthi when we post a video asiposte igcwele, cause amanye lama funeral service lawa eniwakhulumayo eniwabalayo la, what are they giving back to the community? Yini nje into eyi-1 ekuthiwa bayenza? Nabo amanye amakhulu ahlonishwayo akakaza nikele back ngisho emphakathini wabantu abamnyama. Awungitshele nje a1 eke yathi give back to the community ngoba senithi angcono woza kosibanibani woza kosibanibani. Yinto abayenza emphakathini. Okay, mlalelo wami, njengamanje ngikulethele ivideo yomkilwa noma yosisi ke owenzakalisiwe ngaphansi kwalesi simo echaza mayelana nesimo noma ke nendlela ekwenzeke ngayo ukuze kufike kulesi sigaba ekukusona njengamanje. Oh guys, as in bengakabi ready to talk about this, but I saw this video and I was like, yeah, it's an opportunity for me to say this because I always wanted to say this. Oh, icebo lethu can disappoint. Into esenziwe icebo lethu over a weekend kwi-funeral kababa. Yo. So icebo lethu ke bese ngcoba ubaba enkandla. Thina sise Joburg, yes. Alright, so some joinela ekwi-branch ase-Jozi. Yeah, and my brother also naye umkhavile ngale icebo lethu. So masifika sabuza ukuthi sokwenziwa njani if simkhave sithu, but no omunye uclaima imali, omunye uclaima i-service. Cool. Then sathi ubhuti wami uzoclaima imali, thina sizomngcwaba. Besimkhave nangenkomo. Senza ke guys saclaima ngesikhathi, ubaba uthe shona nje sakwenza konke ngesikhathi. Mind icebo lethu uma ujoin bayakutshela ukuthi ke we help you with ama documents, death certificates and everything. We help you with that, meaning bayakwenzela o bahamba nawe bakwenzela. So siyabatshela ukuthi okay sekwenzeka into kanje, we need help with death certificates and everything, but sibona no, we're not going to help with that, we don't have a car. Red flag number 1. Okay, it's fine. Sibona ukuthi okay sizenzele sihambe siye home affairs senze izinto zakhona ngendlela. Sibuye mase siqedile we come back sabatshela ukuthi okay sesinama documents and everything. Oh, they came bafika enkandla hospital balinde ama documents. But they not helping with the documents. It's okay again. So understand. Angas nams understanding, but se understand anyway. Beze ke mase siqedile
sihambe bahambe bathatheke umzimba kababa bawubeka la kumele uhlale khona. Cool. Kuthembise ke singanaki lokho kunegative ukuthi abasenzele ama documents. You know mawushonelwe kuningi usuku udila ngakho guys, kuningi usuku udila ngakho emotionally usuke yo right we with umanjalo sinomalana siphithizela naye konke lapho. Okay fine. And then bese ke siyaklema senza ama claims qede. Sisheshise nje because bengcwaba ubabezala wami last year simngcwaba ngecebo lethu bangigila. So I didn't want to delay, I didn't want to do anything ezoyenza ukuthi bathi udelayile because last time basitshela ukuthi siclaime late because saklema ngeTuesday nakhona. So siyenze zonke lezi zinto siqede. Bese ke siyakubo ke okay sithi masiclaim abathi umnyeni wami use Joburg bathi ngeke sikwazi ukusayina because uyena i-beneficiary. Sithumela ama documents there and there e-officeini labo. Aye umnyeni wami arashe aye kwi-branch yase Joburg e-Main Street. Afike sikhulume basho ukuthi nakho ama documents bawatholile bayaqala with the process. The lady that was helping me eNkandla afonele the guy that was helping my husband eJoburg asho ukuthi yeah ngizoclaim ngizoyenza mina then ngizothumela for me to decide ukuthi sifuna inani because there are colors and everything that you choose and confirm. So I didn't want my husband to do that, wanted to do it this side eNkandla. I guess siqede sihambe basitshela ukuthi there will be SMS so ithola econfirmayo ukuthi sesiclaimile. Sihambe no SMS. Idluli Sunday, idluli Monday. Tuesday siphindele khona guys kwenzakalani? Akucaci asitho aclaimeke ingane kwenzakalani? Bathi bona hayi abantu base Joburg azange baclaim. What? Zange baclaim. Okay. So why bangaclaimanga? Bayabamba bayayeka bayapointana also Joburg upoint osenkandla. Sicela ukuclaima futhi sesiclaim enkandla ke manje. Ukuthi why bebengafuni siclaim kusukela ekuqaleni. Siclaim enkandla. Kuyimathi kuyaclaimwa. Tuesday, Wednesday I approve i-claim. Izio approve i-claim ngo Thursday morning. I-approve i-claim. Mind you guys, you can't do anything without a claim to approve because we don't have cash. We're waiting for them to approve and send a cash so that we're able to do our preparations a funeral. Inkomo ngesicela ifike Friday morning at least ngo-11 but okay sihambe siyabuya inkomo Friday ayifika akusho lutho nje kuthulekile. Siphindele ebranchini guys kwenzakalani weyizinkomo hayi i-supply bingathintwanga i-supply ibamba amafoni ke Friday hayi kuze sekubiza manje ukuthi ilwani can fight ke you know lento esingayifuni sishonelwe ngapha funeka silwe ngapha kuze ke sesiyalwa ke kuqale ke manje kuyimathi betatazela kuyimathi befonela i-supply nge-Friday guys kufonela ama-supplier i-supplier nayo iseshowe ayikho wala enkandla iseshowe nakhona i-supplier I think ukuthi size sikwazi ukuyithola it was around 5 and ngo-5 kuyavala icebo lethu ebranchini sebefuna ukuvala sithole but us we are not allowed ukuthi basinike inamba ye-supply kanjani i-supply letha inkomo kithi so manje ngasifuna ukusinika inamba ye-supply so communicate kanjani naye alokho nje silwe ke manje baze basinika inamba ye-supply sithole around 6 ithi supply ngiseshowe mina mathi bengitshela manje labantu and it's not easy for me ukuthi ngingafika manje ku late can we do it tomorrow ngeSaturday ngelanga le funeral iyaqala ngo9 kufanele inkomo ifike ngo9 izoslothwa nini. Mind you guys icebo lethu uma ujoina bayakutshela ukuthi you have a right to say ufuna bakuslothela inkomo nembuzi or imvu leyo itholayo or when ufuna ihamba sathi sina sicela baslothele yona.
Okay, mase sisicala basilothela bathi ngeke besakwazi sekulate. Sasa singasanendaba nalokho ke into esase sifuna nje ukuthi inkomo ifike ngesikhathi. Asha Friday i-supply saze sayithola ithi supply izofika ekusensilwe sithi supply cela ufike manje at least lala ayilala inkomo ila. Yaze yafika inkomo nemvu ngo-11 ebusuku guys. Cebo lethu niyabahlukumeza abantu iservice yeni phuwa. Kodwa makwama celebrate nikhipha unyawo. Ibhlungu leyo nto because it means funeka kube yi-celebrate ukuze ukwazi ukuncatshelwa kahle icebo lethu. Yafika inkomo ngo-11 ebusuku. Okay, imali ye-airtime nemali ye-grocer leyo suku ukufuneka uyithole. Sake sayithola. Saze sayithola I think Tuesday. I-claim kabhuti wami le yemali esasilinde yona to do everything iyona le saze yaze wayithola Tuesday Wednesday mangaphosisi. Cebo lethu liyamenzela umuntu imess. So le video le ngistitchayo I know exactly what they do. Like futhi bazoku-ignora yeso uthi ufonela lo athi lo nangazi uthi ukhuluma nalo athi lo angazi. But there's this one lady that was helping us eNkandla Shem. I think igama lakhe uGugu waseNkandla. Waze wagcina wakhala ingane yabantu yakhala masifika lapha yana because sayise izame konke ithi thinta ngapha ifonela i-claims office bamtshela okunye ifonela bani sasizwa uGugu sasizwa futhi uNkosi khona Maphumulo osebenza ebranchini yase Maritzburg. Guys, siyacela uNomfundo ayibheke ngamanye amehlo le because sinjoyina ngoba singenawo cash ukuthi senze cash funeral. Sisuke sikhokha imali zethu senzele ukuthi sithole iservice right. Iyekeni lento okusihlukumeza ngoba singeyilutho, singesiwa ama celebrity, singaveli ko TV. Ama families wethu sisuke siwathanda nathi ukuthi angcatshwe ngenhlonipho noma ngabe bango nobody. Please, cebo lethu. Yo Abantu abaningi baphawulile nalolu daba. So caphona nje kwabambalwa kulona ophawulile ngecebo lethu noma ke ngendlela icebo lethu eselibagile ngayo. Bambana ivideo mdali wami. Angifuni ngisho ukubingelela we guys, angifuni ngisho ukubingelela kodwa ngizophawula ngale ndaba yecebo lethu. Into engingayisho umphathi ifounder yecebo lethu iyakudinga ukuhlala phansi ikhulume nabasebenzi bayo. Akuve kubhlungu ukubona into yomuntu omnyama iwiswa abanye abantu abamnyama because laba bantu abadicilela phansi igama lecebo lethu abantu abamnyama abaqashiwe umnikazi wecebo lethu abathemba wabanika umsebenzi kodwa yabona ngathi uyabahlula umsebenzi. Yabo guys, la akudicilelwa phansi igama lecebo lethu ukuthi siyakhuluma ngoba nakho uTikTok kwasha kwacima. Hayibo, cebo lethu uyasifeyila njengamanje. But kubhlungu. Yabo into abayenza la emakhaya guys, baletha amatende anqu lile itende elimhlophe lingcolile ipackage yakho nje kungabi yiyo. But mina ngithi kubhlungu cause umuntu oyiqalile icebo lethu wayeyiqale ngoba ifuna ukuthi ikhule and yes samsupporta yakhula sayijoyina yakhula baqala benza kahle. Kodwa uma sebebheda guys asikwazi ukungameqinisweni ukuthi sekunorongi ke manje ucebo lethu usuyabheda. Ingakho ngithi mina umphathi wecebo lethu uyayidinga i-meeting nabasebenzi bakhe because yena usuke ngekho mhlambe ke eqale phansi abaqeqeshe ukuthi ngempela uma besuke belithatha ngempela itende lingcolile bezoligqumeka emzini womuntu kusuke kuthini la ekhanda basuke bethi bona bayalikhulisa yini ibhizinisi lalomuntu obaqashile yabo noma bayalwisa yeyizwa lonto uma besuke beletha itulo guys eyisuke zidinga isaka nensipho before uyisule ngethawula bese nithi right lo yonto
ayikho vele right kuphela abasebenzi basecebo lethu ibona abangawuthanda umsebenzi wabo futhi abamhloniphi umnikazi wekhampani obaqashile guys phela fanele likhulunywe iqiniso ithi ipackage fanele kuphume kube ne family car wara bevele belethe imoto eyodwa naliveni elikhikwayo guys sibe sikhokha inyanga nenyanga sikhokha guys vele sikwazi ukungacomplain so usisi ube right emncwabeni streetwise 2 hlala ngobhongwane njalo mina mongibhayizela ngoba wesilima cha nami ngiyathanda uke ngiphawule ngale ndaba yecebo lethu ngoba nansi siseyithebeni indaba yakhona noma ngasizukhumbula unyaka nenyanga kodwa nathi wasigila umkhubu impela ucebo lethu kube kuyikhampani yomuntu omnyama njengoba usisi esho sawelwa iqhawe lakithi lisuwela eintabeni zaseGoli sahamba solanda emoshwale sahamba sala mfike liwele khona sawuthatha umoya walo samthatha sazombeka kwimoshwali yakacebo lethu sase sibeka umyalelo othi sizobuya somthatha kusasa sesihamba naye sesimise ekhaya kwase kuba namanye amaform akufuna uyogcwaliseka kwelinye lama offices wabo wavuka umfowethu waya khona ogcwalisa lawo maform base bewa imalele emoshwali athi mefika nje lawo maform kungakafiki noyedwa umuntu wakithi bamthatha bamkhweza uentry uma ngabe sifonela laba abantu esiloko sicommunicate nabo laba bakithi uthi wayeseniqedile nobada ayesesiqedile sithi ke siphikelela khona lapha kade simshiye khona undodana kuthiwa akudala hambile mhlambe manje uyodlula iVilliers hawu kanjani uhamba nobani lapho hayi thina sitema sefuyela iform sabona ukuba yonke into isiphele sami enganishiya umyalelo othi sizofika somthatha kusasa ngokwethu kunjana nje ngokwethu thina ene uselela lo muntu ihlamvuko sesikade simlande ngalo lali kade likuyena bahambe nalo yonke into bahambe nayo ayi mina lapha engageza izandla khona ngalo licebo lethu angilifuni noma ngilibone angilifunje noma ngilibone lasimosha kakhulu thina ekhaya lacebo lethu